akwenzeki umuntu athandaza kungenzeki lutho. Amanga amadimoni nosathane namhlanje angisili ukuzokwazi into eziningi. Ngizokhahlela amanga kaSathane ngomthandazo. Ngizokhahlela amanga amadimoni ngomthandazo. Kube sengathi umuntu bethandaza kwenzeki lutho. Ngeke makuvunguza umoya ihlahla inyakaze. Nithuleleni kodwa nithuleleni. Ngiyakhuluma ngithi ngeke makuthi umoya uyavunguza ihlahla inyakaze. Ngeke makunethi izulu umhlaba ube manzi. Ngeke makuphuma ilanga umhlaba wome. Kodwa nithuleleni bathandekayo. Nithuleleni. Wathi ngikhuluma ngeke mawugqoka ufudumale. Ngeke mawugumula ushaye umoya. Mase uthi mawuthandaza kungenzeki lutho. Yonke into iyaresponda. Shona thani yonke into iyaresponda. Ihlahla ziyaresponda makunomoya. Lalela umhlabathi uma unethwa imvula uyamada. Ilanga maliphuma amazola ayabaleka. Kuyokwenzeka kanjani kuba umthandazo kuphela? Athi uma uwenza kungenzeki lutho. Shona thani kukhona akwenzakalayo uma uthandaza. Mathula umakhelana mamasa ngakhuthani kukhona. Shona thani mangehla kule ntaba. Kukhona kwenzekela. Kukhona kwenzakalayo uma ngithandaza. Lalela iloko abulifakile kuseyilo. Abakho abazana bangayizathu ngifuna ukuyoshumela nabo. Nikhona nibathandekayo. Iloko abulifakile yilo. Iqathulo abuyifakile yizo. Isuthu obuyigqokile yiyo. Kodwa in the spirit kukhona ongasafani. Shona thana kusafani. Umuzi yiwo. I-location yiyo. Kodwa isimo sishintshile. Umuzi yiwo, ikhaya yilo. Kodwa umehluko isimo sishintshile. Kushona thani khona enza ngalama ngithandaza.